siyakupa umsore shutha kwanwe siyakupa umsore ngoba siyakupa umsore shutha kwanwe siyakupa. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanya Kude TV. Ubonge izinkumbi zabalandeli ke laphana uLuve emva kwe-performance yakhe yalapha eCharlesfontein kuyikhuphukane zakho laphana wengane zakwethu. Ushilo ukuthi uyabonga ke kakhulu ke laphana wengane zakwethu. Awumuzwe izinkumbi zabalandeli. Oh Simthelele thelele Simthelele thelele awaza phosana